Sibingelele bonke baba bethu ke abadala bakhona the senior pastors. Sibingelele kakhulu no baba unyanda umfundisi osijoyinile kwi region yethu njoba ethuliwe izolo. Sibingelele futhi ngokuyithoba okukhulu ugogo wethu umama Tembe noma mahlobo ahamba naye i-committee yonke ke nabo-organizer bonke kwi-department yabomama nebandla lonke abantu abasha egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyafisa abathandekayo sisazovula izwi lenkosi ukubonga kakhulu enkosini ukuthi obaba bangethembe kulomsebenzi obucayi no balulekile ebesingawo kule weekend ukuthi masivala kungaba khona esingakudlulisa kubazalwane. Uma sibuka lapha e-office sibuka le convention yomama kuxoxwa bathe mabekhomba mina ngazama ukukhomba omunye basho ukuthi ivote liyangihlula. Ngiyasithobisa kakhulu ke lokho bathandekayo. Amen. Ngicela kungasidli isikhathi ngokusizwa inkosi mhlambe ngithatha 20 minutes sithandaze sambe semakhaya egameni lenkosi. Ngicela sifunde ke izwi 1 Samuel chapter 16 verse number 1. First Samuel chapter 16 verse number 1. Mafunda kahle ufunde steady. Ujehova wathi kuwe. Yamkhalela kuze kube nini na? Ngoba ngidlalile ukuhamba besaba inkosi phezu kwaIsrayeli. Balisa umkondo wakho ngamafutha. Uhambe. Yakuthuma kuJese. Amen bazalwane, ngizoqala phansi neimaki. Amen. uJehova wathi kuSamuel, "Uyangikhalela kuze kube nini na? Ngoba ngimlahlile ukuba angabe esaba inkosi phezu kwaIsrayeli. Gcwalisa uphondo lwakho ngamafutha. Uhambe. Ngiyakuthuma kuJese waseBethlehem, ngoba ngizibonele inkosi phakathi kwamadodana akhe." Amen. Amen. Ngicela kuba ngixoxele indaba emfushane bathandekayo bese siyathandaza semakhaya. Angizokunikeza i-background yale verse esifundayo. Uthi la uNkulunkulu ukhuluma noSamuel, uSamuel uyakhala ngenxa ye-crisis esikhona. uNkulunkulu esukile kuSaul. Uthi ke la uNkulunkulu, "How long will you mourn for Saul, saying, I have rejected him from reigning over Israel?" Nansi isolution, no ukhale, fill your horn with oil. Amen. And go. I am sending you to Jesse, the Bethlehemite, for I have provided myself a king among his sons. Ngifisa ukubeka lokho bathandekayo ukuthi umsebenzi lo esikuona wokwakhiwa kwebandla uyohlala njalo usezandleni zomnikazi wawo. Let me repeat myself. Yabona kwethu esikwenzayo sengisho umsebenzi wakhiwa kwebandla uyohlala njalo usezandleni zomnikazi wawo. Amen. Bawuqalanga ithini? That is why ethi uPaul
Ngoba mayilobela ibandla laseFilipi. He who has began a good work. Okalile umsebenzi uzowufeza. Now uthe uJesu, upon this rock I will build my church. Akasho ukuthi they will build. Uthi I. Bese thike amasango hayidesi angeke alahlule. Umsebenzi wokwakhiwa kwebandla uyohlala usezandleni zomnikazi wawo. uNkulunkulu o-appointayo njengoba nje ethe ngizolakha. Ulakha ngokuthi yena a-appointe, agcobe, araise abathile from time to time. Amen. He appoints. uNkulunkulu okulelo office loku-appoint. Amen. He anoints. Uyagoba. uNkulunkulu ose-ofisini lokugoba abantu. Yes, Lord. Yingakho lapha uma ngabe kufika le crisis, don't mourn, man. This is not about you. Uthi thatha uphondo. Ugcwalisa amafutha. Uhamba uyendlini kaJese. For I have provided myself. I have provided a king. Oh my God. Ngabe Nkosi welegini akazi nawuna wona iprovision ensuku zokugcina. Oh, Jesus. Ingaba bekhona iprovidele bona. Noma bekuthiwa abantu baphula umsebenzi weNkosi kuthiwa sebeyogcotshwa kwi-aid lapha phezulu. Sigoba la kugcotshwe khona. Praise the Lord. Ngoba uNkulunkulu ogobayo. Noma sigoba la kugcotshwe khona. Ngoba masigobela bethu izofeyili khona. Alivumi izulu. Nophondo luthamba amafutha ehle njengoba angazange ehle nje kusangena ikhondla ethenjwayo. Amafutha angaphuma. Yathi Inkosi akusibona laba. Wabuza umbuzo ukuthi sebephelile yini? Ingabe baphelile yini kwaZulu? Ngicela ukunikeza i-prayer point niyothandaza. God raise abantu benhliziyo yakho. Yes, Jesus. Yes, Lord. Bomama bami ake siyokhulekela ukuthi uNkulunkulu akaraise ngoba unabo. All we can do is to partner with God in prayer ngoba ama ministries lawa akhibandla azalwa emthandazweni akhona kodwa as we pray we partner with God in prayer ukuthi babe released irrespective of our condition. Yes, Lord. How long will you mourn for Saul? Indaba yami namhlanje ithi God will raise men. Amen. Ngifundele indaba kwi-statement sike se-founder ubaba uBhengu esisaziyo sonke abaningi. This is an extract. Uthi there shall rise men from among you. This is a prophecy. There shall arise men among you who desire to live a higher life like white people. Uthi phakathi kwenu kuzohamba kuvuka abantu abathanda impilo ephakeme. Uthi these people will have properties, expensive furniture and pomp. Ngamagama baba ngabantu who like to show off about what they have. Bese thike spiritual life makwenzeka lokho bese thike izinga likamoya spiritual life or impilo kamoya will go down very low. Ngamanye amagama la izosidla singayiboni ngoba into eyingozi yisifo esingezwakali masingene. Singozi ke leso sifo. God
kodwa leso sizwayo uma singena silutho njenge flu iflu yayizwa mayingena ayilast ke leyo kodwa HIV awuyizwa kanti imkwana awuthuli Hey. impilo kamoya iyokwehla ngale kathi abantu bezithanda bethanda into zezwe. You see, noma ngabe kuthiwa siyakhethana ukuthi ubani nani. Lesizinga lamoya liyehla ngoba nabe sibakhethayo abathumene nenhloko yebandla. Ake sithi ngegama lika Jesu. Uyathixo kaBhengu. Shona ungabe namahloni ngegama lika Jesu. Uyathixo kaBhengu. Sifuna yena. Sifuna yena. Hayi lapha sikhohlisa abantu bayamazi bengamazi. Asimazi nathi kodwa ngicela ukutshela singamathambo akhe. Amathambo kaElisha owathi mesefile asingavusa umuntu ofile amathambo. Abantu bathi bazi inkonzo bengamazi uNkulunkulu wenkonzo bedlala ngathi lalela the spiritual life will go down very low and man shall be glorified and preaching will be mentally devised nenjumayelo yoba ngezengqondo to replace the Holy Ghost engabe singamreplace yini to replace the Holy Ghost and inspirational messages. Yezwa into engqondo, yezwa into ephefumulelwayo. Nansi into engidlile. Uthi but God will from time to time raise men who will denounce these things and call people back to God as I did. Uthi laba bantu bayohlaselwa ngeke bathandwe laba bazovuswa uNkulunkulu but denounce these things bese be challenge abantu bakaThixo ukuthi babuyele kuNkulunkulu. Amen. Typical example in the Bible. uNkulunkulu mayevusa abantu ubavusa with a mandate. Abavusa abantu bavusa for the sake of bavusa. Ubavusa with an assignment. He gives them assignment. Amen. I will give you 3 biblical examples. And my vusa uNkulunkulu uvamisile ukuvusa sekune crisis. Kube ngazuthi sesiphelelwe kanti uNkulunkulu kukhona abaprepareayo. Njengoba kusecwaba college emasikhonza akhona othi ake ngutshele ngeke kuhlale kunje. Bakhona abapreparewayo. We must give back to them in prayer. One of the men uNkulunkulu ayebizayo Hezekiah. We find ekhaya 2 Kings chapter 18 verse 3 to 5. Mayimvusa uHezekiah uNkulunkulu this young king. Wamvusa for a specific purpose. He destroyed the centers of worship to foreign gods. Tema imvuso Ezekiel into oqala nje ayenzile ukuqina iThempeli. Wachitha onke ama-altar o Ashera. Wadiliza indawo eziphakemeyo la bekumiswe khona ama-altar angekho entandeni kaNkulunkulu. Wayesezogcina ngokubreaka inyoka yethusi eyabasindisa ngesikhathi. Alibonga igama likaJesu. Yathi ngoba isibasindisile bayithatha bayigcina. Kanti kwakuyinyoka ukuthi ibasindise ngaleso sikhathi. Ikhona izinto ezisizile kodwa it was for that time. Bayigcina bayinikeza negama bayishiqisela impepho. Mayifika uHezekiah zakhamile. Hey Nkosi yami. Futhi bazokudiliza okusebenzele. Ngoba sinayo tendency yomfuna uNkulunkulu lapho ayekhona singamfuni lapho. Alibonga igama lenkosi. Amen. Njengoba ngibambile nje ngiyabelethisa. KunoHezekiah
ekhaya bazovuka badilize indawo eziphakeme zenkonzo. Gentlemen esontweni badilize ama-altar. Glory to Jesus. Lapho uThixo angahlala khona nathi sakhepha khona. Kanti our God is progressive. He is always moving. Amen. Nezwi lakhe is a progressive revelation. He removed the high places. These were popular altars again, icons of Israel, which were not in God's order. Amen. Long and short, Hezekiah, uNkulunkulu wamvusa ukuthi athi restore a genuine worship. Amen. Ebandleni likaNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Number 2, uNkulunkulu wavusa uElijah ngesikhathi secrisis ela uJezebel eshaka ileadership yesikhathi. Alibonge igama lenkosi. Yadiveta because of the spirit of Jezebel. Yagcina sifaka ibandla eThixweni. Kwakhonzwa oBaal because of the influence ka Jezebel. The whole nation yakhonza isithixo. Elijah was a mighty prophet during a turbulent time. Isikhathi sasi-chaotic lapha kwa-Israel. Alibonge igama lenkosi. Now uElijah into ayenza yena ngesikhathi sakhe wa-expose uJezebel nemsebenzi yakhe. Amen. Amen. Ngoba enye yama-duties noma yama-responsibilities abaprofethi is to expose imisebenzi yobumnyama. But wehluleka ukudila naye wakwazi ukum-expose. Alibonge igama lenkosi. He exposed Jezebel. Alibonge igama lenkosi. Kola kuthema ngena isikhathi sikaJehu egcotshwa as a king. uJehu yena wamremove wadila naye wambulala. Now prophet exposed. Amen. King remove. King officing lobuapostoli. Because ibandla lakhiwe phezu kwesisekelo sabaprofeti nabapostoli, abapostoli nabaprofeti. Ake sithi amen. Amen. Noma ungasizwa lesilungu esishoyo kodwa usiza sikwezwe go on. Lakhi uthi uNkulunkulu nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti. Noma ufunda iBhayibheli lonke uyabona ukuthi Old Testament is a prophetic ministry. The New Testament is an apostolic ministry. Manje ke lezi inkonzo zombili ze-foundational, apostolic ministry and prophetic ministry, they are foundational. Ibandla lakhiwa phezu kwe-revelation uNkulunkulu ayembula kulama ministries. And lama ministries ke ayakwazi ukulekelela ibandla lingabi stagnation, libe progressive. Ngoba from time to time uNkulunkulu uyareveala. Ngoba le revelation esakhiwe phezu kwayo i-progressive. Alibonge igama lenkosi. And these two ministries zombili zilinke kuKristu. Amen. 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 Zilinke kuKristu. Ibandla likwazi ukwakheka lakheke without these two foundational ministries. Uma zingekho i-corruption iyangena ngesinyelela ihlale ebandleni sikhonze nayo ngoba abukho ubuprofeti obu-expose amanyala endlini kaThixo. Akasithi ngegama likaJesu. Akasithi ngegama likaJesu. Siyabadinga abantu abanementsho yobuprofeta abazo-expose uJezebel nayo yonke into yakhe ayiplante ebandleni. Without prophets, we lack holiness. Without prophets, sesabana soto. Without prophets, glory to Jesus,
singena kwi-compromise ngoba noJezebel uyakwazi ukungena ofisini lomprofethi uyathanda kakhulu nalaphaya eThayithile encwadi yeSamuel chapter 2 uyavela umfazi kukhona ukuhle kwenza kodwa nenamtolerate nomfazi okuthiwa uJezebel hawu ekani kade afa nje cha wafa kodwa umoya wakhe uyaphila Nkosi yami. kuthiwa lo mfazi uyafundisa ebandleni uyaprofeta ebandleni. There are false ministries where there are genuine prophets. Abantu basibambe ngama-goosebumps nangokwazi inkonzo Kanti they are not true prophets. They are not genuine teachers. Bazinkonzo no ABC. Babasokulandela abayazi inkosi. siyasibafaka ekhundleni basikhafulele ngoba uJezebel Nkosi yami. basikhafulele ngoba uJezebel Ayifike enosomandla ithatha indawo yayo. Glory to God. Ayifike emandleni kuze kuyoshaya phansi kwangwanase. Let us turn upside down wonke udoti kaJezebel. Kula bashanda. Hallelujah. Jesus. Abasithi ngegama likaJesu. Abasithi ngegama likaJesu. Yes. Yes. kunendleke njengoba sibuya kwi-COVID nje usathane libambe kahle ibandla abanye babuya nama-altars bazowaplanta ebandleni Izwakala inkonzo enama-strange spirits. Hey. Yes, Lord. Yes, Lord. The spirit of Jezebel cannot survive where prophetic and apostolic ministry is in full operation. Akanandaba neyikhundla uJezebel. Where there is genuine operation of spiritual gift and ministries, not we fake into kamoya. Akakwazi ukuba comfortable lo mfazi okuthiwa uJezebel. Amen. Bonke igama lenkosi. Yes, Lord. Alibonge igama lenkosi. Ophunyuka enkembeni kaJehu iyakumthola ekaHazayeli. Ophunyuke kuleyo uyakuyithola kaElisha. Hayi man, oJezebel abaphunyuke nesikhathi sababuphengu abangaphunyuki manje abayithola yethi ke. Abayithola yethi ke. No Jezebel will survive in our generation because this is a generation of Jehu anointing. Yes, Ola Lord. bashaka prose. Yes, Lord. Ila mande keboshaka. Glory to God. Yes, Lord. Glory to Jesus. Wamraise uNkulunkulu, wamraise uElijah. We need the power and the spirit of Elijah upon us. To expose udoti. Udoti losibhekene nawo. Mungawuboni ngeke uzawubona. Lento yenza emazweni. Compromise iqiniso egcwaleni. Sifumana abanyana nengithakalo kwenzeke right in the house of God. Uduti lona. Jesus. Hey, Nkosi yami. Hayi man. Hayi. Hey, Nkosi. Mayizohamba idunga nje.
bayizohamba ayidumi kanje. Abasekho nabahogelayo. Hayi man, noma ngaze ngibe ngumphathi wakho, ngihoke. Bese yamthandaza. Don't entertain my ministry given ngine influence ka Jezebel. Yes, Lord. There must be a spring cleaning in the house of God. Now, wamvusa mkhulu mayikade ukuvusa uElijah wavusa uJehu. Awusuka. Ngoba uElijah uthena bekwazile ume-expose uJezebel. Kodwa wahluleka ukudila naye. Wabulala abaprofeti bakhe. Ubese me-expose. Kodwa wayamhlula isource. uJezebel. Tema ngabe fike i-report uAhab reporter Jezebel uthi hey baphelile abaprofeti baqedile uElijah. Hey lo mfazi wathumela istatement esinzima. Lo mprofeti kaNkulunkulu othandaze kwehla umlilo ezulwini. Wagijimisa uJezebel wazongena emgedeni. Sekuthi uNkulunkulu araise uJehu with an apostolic anointing. Of expose where uElijah uzawuthithwa uJehu. Bayiraise uNkulunkulu leyamambala. Bayiraise ngendlela eradical. Amen. Amen. uElisha nje wathumela one of his students. Kwangaya ngisho uElisha ngoba uNkulunkulu noma bekhulume nawe akusho ukuthi akhulume nawe yokwenza ngawe. Ya ukhuluma noElisha wathi uElijah wathi akahamba ugcoba. Abonke abalenkosi. uNkulunkulu ngendlela yakhe ephakeme kwahamba istudent sonyana baba prophet. Sagijima. Siphethe instruction. Ufika nje. Ungabingeleli umuntu ugcoba wena. Biza uJehu ungene naye kwi-inner room. Ungena ikamera umkhiphe phakathi kodidi ngoba mawuNkulunkulu uzogcoba uyakhipha efuthweni. Uthema ngabe emkhipha wamfaka kwi-inner room. Wavula iflask le yamafutha. Uthe ewaphela amafutha wabe ekhuluma ngomlomo. Ukuthi ngigcobela. Akungama lenkosi. Amen. Lo ogcobayo ungene endlini as a madman. Jonto hlanyayo. Glory to God. Ngoba indaba mayisiphuthuma ina order. Le ndaba esigayo iyaphuthuma idina order. Kuyazwakala bathandekayo. Wangena endlini wakamabingelela wathi wendoda ngiyakuthenga ke siyengale kamereni. Sizolungisa imonakalo manje mayingene ekamereni kangenza introduction ukuthi ngilapha ke ngithunyiwe ke no waguqa la uJehu le ndoda yavula amafutha engathi nakulemini convention bangehla abanye bewutholile ugopogopo. Not tomorrow, today. Yes, Lord. Not tomorrow, today. Yes, Jesus. Wamgcoba. Uthema ngabe emgcoba wakhuluma imandate. Wathi bawugcoba nje, gcoba ezekhini. Alibonke abalenkosi. Wakhuluma. Thema iqedwe umgcoba waphuma futhi waphuma isokohlala. Amen. Uma ephuma isokohlala abantu bambona olwapho lohlala kanti naye lo usephelele ngokuhlala. Kuya ukuthi uzala ubani. Hey. Waphuma ehlanya. Waphuma ehlanya waya ngqo kuyifamily kaJezebel noAhab. Bathi bamngele bambuza impilo athi ukuphila kuni kungakubonakala endlini. Ngeke ngisho legama. Kuphila kunongibuza khona kungaka ubonakala endlini. Praise God. Hallelujah. Glory to God. Wakala wenza imandate wadestroya wakhipha ihlazo eliyi-Israyeli. Wayizinja uJezebel. Ya ngiyambona ehle wayizinja nakule region.
Oh, yes, Lord. Nkosi yami. Yes, Lord. Samchapha. Kuzoba history ukuthi sike saba kwi dark age. But God is raising men and women. Izophela iconvention. Singaze sizwe idate. Sibuya ku COVID. No. Nkosi. No. Mina ube kuthiwa ngumphathi wesonto. Nala emakomiti bezofaka abantu abanemenhla abagcotshiwe. Abangezuphathi ibhule organization bashiya uNkulunkulu webala. Sineside esiyithandayo zenkonzo. Kodwa ayingaphathwa ngabantu abaroko. Ayisengishilo. Nkosi yami. Sengishilo. Ziningi izitsha ezisendlini yenkosi. Kodwa sifuna ama-honorable vessels of honor. Singakhethi nje sifake isipakishe. Wathi mula yini njengoba simfaka nje. Uzoyisaphi inkonzo? Khona kuthiwa ukhulekile ikota uthandaza ngophi umthandazo. Ningangiphenduli. How long will you mourn for Saul? We need to pray. Amen. We need to pray as a church.